Abantu abaningi bathenga izindlu kule ndawo ngenxa yokuthi iseduze nolwandle kanti nezithombe zemvelo yalapha ziyazibukeke kahle zihehe ngenxa yobuhle bemvelo. Kepha ukuhlala khona kusho ukuthi usungumakhelwane wezintangala. Abanye kuyabacasula kepha abanye abanjengoPeter Oxford ongumthwebuli wezilwane zasendle onenqwaba ezindondo bathanda kona lokho kwakhelana nomathanazana. And with baboons in mind, we are using photography of the baboons right here to create empathy and show them as the individuals that they are. Sekunamaciko aseqhamuke nombono ophusile noyisixazululo sokuqeda lengxabano ekhulayo ebantwini abahlala eduze nezilwane zasendle ikakhulukazi lezimfene. uCornelius Trrop ongumbazi useqhamuke nomgqomo wezibi owakhiwe ngenye indlela njengomzamo wokuqeda lenkinga yabantu abahlala ePringle Bay eduze nalezilwane zasendle. Seeing that there was no proper mechanism for securing bins here in the Oeverstrand, we decided to weld the frame. It worked well. We have never had any problems. It supports the whole of the lid, and you only need to fasten one clip to open and close the bin. Bayithenga ubuthaphuthaphu lemgqomo yakhe yezibi kepha abayithenga kakhulu ngabantu abangahlali kule ndawo.